bafethu unqaba ukuthi ngifuna ukuyobona umzukulu wakhe yebo. So buka manje buka abaleke ngibukele ngicela nimbuke njani. Yes cela nimbuke ya. So ngiyamcela la ngicela sobona umzukulu wakhe yebo lo. Uyangitshela ukuthi ufuna sombona bephela inyanga. Ithi inyanga kanjani ngoba phela futhi umoto ikhona. Athi angamali, ithi mina ikhona imali nje nginayo asambeni. Sicela ukuhamba ngobona umzukulu la. Hamba phela ingane yakho hamba uyibona. Ngicela ukuhamba ngemoto yakho. Hayi hamba wena uyobona insizwa zihamba ziyobona ingane zazo. Sicela ukubona ngemoto yakho. Hayi yami imoto angifuni nemoto yami. Wena thatha wena hamba uyobona umzukulu. Indaba abanye bahambisa abanye ekhaya bayahambisa ngemoto kodwa mina angikwazi ukuhamba ngemoto yakho ngigibele. Nginika imali yokugibela mina angikwazi. Ngihambise manje phela. Ngicela ukubona ingane yami ade ngibophile lo muntu lo. Wangopha senginesikhathi singana ngayibona ingane yami bafethu. Ngicela ukubona ingane yami. Domestic violence. Ngicela ukubona ingane yami. Domestic violence. Wathana ngomawe nawe uthi wathana ngomawe. Nomali umthoko. Uzotrenda manje. Usisenze umuntu. Wala bafethu ngibingelele, welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe and also like the videos. Do follow us on Facebook bafethu as well at Jeff the Soul TV News. So guys, ngikhuluma ngodaba lalo mfowethu lo. Uthi ungasemlazi mangaphosisi yami. Uthi ungasemlazi and then ke kushuthi usehlala ne timer ngoba enkulumeni yabo ngiyeza ukuthi oledi ngathi selashona yabo. And inkinga iqala ekushoneni kweoledi. Mina nje indaba nje la ngiyibona khona. Inkinga iqala ekushoneni kweoledi. Lo mfethu akahilile ekushoneni kweoledi but ublame i-timer lakhe. Ublame ubaba wakhe ngokufa kukamama wakhe. Lento ikuyena kusukela kwashona umama wakhe ukuthi washona nini ke well angizwanga kahle but akakazi ukuhlala phansi futhi akhulume kahle nobaba wakhe emlandise kahle ukuthi timer mina kunezinto futhi engingazithandi kanje so yeah bafethu into lo mfowethu akakhulumi nobaba wakhe mayekhuluma nobaba wakhe usuke demand yabo. Mayekhuluma nobaba wakhe ucabanga ukuthi ubaba wakhe ekusafanele ukuthi amenzele izinto ngendlela yena abona ukuthi ke kufanele ubaba wakhe amenzele izinto ngayo. Akakuconsider ukuthi yena usemdala but at the same time futhi akakuconsider ukuthi ubaba wakhe ukwazela ukudlala indima yakhe during the time ebakhulisa up to a level la sebebadala khona. Well umuntu uyakhulisa okay fine kuze kufika isigaba la kuthenini khona useyakwazi khona ukuzimela. If usukwazi ukuzimela mfethu zama phela nawe ngendlela yakho yabo because manje into iqala ekukwazini ukuzithathela izinqumo yabo. Lo mfethu ukwazile ukuthatha isinqumo sokuthi abe nengane. Uyena usenza ngathi ingane kuqala wayethunywa ubaba wakhe ukuthi akahamba ayokwenza ingane. Ubaba wakhe akamthumanga ukuthi akahamba ayokwenza ingane yabo. Ubaba wakhe akamthumanga ukuthi usefuna ukuba nomzukulu bla bla bla. So bafowethu esinye isikhathi kumele abazali bethu esisuke sisenabo nina enisenabazali abaphilayo well thina ke sesiyazizamela nje kodwa besibahlonipha abazali bethu besakhona besaphila. Thina sesiyazizamela sisathembe umuntu thina kusukela bekhona sazifundisa impilo ngoba mhlawumbe ngabe kunzima kakhulu kube abazali bethu ke impilo sahluleka ukuzifundisa yona belokhu ngana besaphila sesifundisa yona bengasekho kuba nzima lokho yabo. Namanje angisho ukuthi kulula but ke namanje futhi ke kodwa sisaqhubeka sisazifundisa ngoba phela abakhona abantu emhlabeni abadala abasengabazali sisele nabo yabo. Ngeke ngasho ukuthi ke abayihlobo zethu noma abasondelene kakhulu nathi but ubafu ayingeke ugeja kakhulu ayugeja kakhulu futhi ke if kwakuyimi mina ngangeke ngimphanishe ngangizomhambisa la adinga khona ukuthi ake ahlale kwi-camp nje yabo. Ahlale nje kwi-camp asuke nasebhemeni because ubukeka ngathi umuntu obhemayo yabo futhi nakhona ubhema into emphazamisayo. Lolu hlobo lwabantu akulona uhlobo lwabantu engibona mina ngathi ke lunenkinga etheni. Most of the time so kuyi-substance yabo. You can tell ukuthi lo mfowethu lo uhlushwa isidakamizwa. Uyamuzwa nje ungqongqoza ngisho ubaba wakhe esifubeni yabo. Umtshela u1 no2 yabo. Ngathi ukhuluma nomfowabo omncane yabo. Umtshela u1 no2 yabo kusho ukuthi ubaba wakhe uyozicalculateela yena ukuthi hansi ubani lapha. So nje umfowethu angazi ukuthi ke obani abaseduze ngempela abangakwazi ukuthatha izinyathelo because ekugcineni kwakho konke yazi lo mfo uyodotsa umbese agcine ekwazi ubaba wakhe or uyobuya nento engekho emthethweni ekhafulayo agcine eyibhekisa umbhobho kubaba wakhe. So akashesha bhekwe yabo ngoba manje ziningi nje izinto ezimsurroundile ziningi yabo as ama factors contributing to this problem yabo. Yena uzitshela ukuthi uyaxazulula usesizile ke futhi wasabalalisa nale video ngoba usesize ubaba wakhe yabo. Usekwazi ukunceda ubaba wakhe ukuthi ke akwazi ukuncedakala because yena uyiproblem ekhaya yabo. Mfo uyiproblem, a very big problem.
So at this moment bafethu I'll recommend mina as well ukuthi ke ama relatives nawo maye khona awayeke ukukhuluma izinto or abangani if kwabangani or ama neighbors awayeke ukukhuluma izinto angazazi kubantu, because we all know ukuthi source kusuke kuumuntu. For example nje mayethi ubaba wakhe benomalume ngazi bani bathwala ngamakhosikazi abo, kusuke kune source yena anayo, yabo, la athole khona le information, of which this information is not verified, yabo. So guys, angazi mina bafethu ukuthi kuphi nini engakubeka mayelana nalo mfowethu, but nje isixazululo lo mfowethu lo ahambe kwi-camp, ahamba akasuke nje eduze kwababa wakhe, nje akasuke nje eduze kwababa wakhe, akahambe aye kwi-camp or eyifunele ispan asebenze, angaloke blame ubaba wakhe for yonke into le, yabo. Ozamblamele nokuthi ke akamthengela ama-under umuntu omdala kanje, angeke bafowethu, ngeke, no. Futhi nje moke wanengane uzibeka kwesinye isigaba, ngisho ukuthi usawumntwana nawe mhlawumbe usangaphansi kwa-18 or una-18, once waba nomntwana nje uzibeka esigabeni somuntu omdala, yabo. So nje mfowethu nanoma ikuphi nje bafethu, if ever futhi nibona le video, please do share this video, ingafika kuyena lo mfo noma ifike kubantu aba-right, aba-relevant, abasengakwazi ukuxazulula ngendlela yokuthi bayezwa, yabo. Futhi ke lento uzisola abazali mabengasekho inkinga, lo mfowethu lo akahlonipha ubaba wakhe esaphila, ngoba manje mhla esethule uyobe sethule nomphela, ingekho into futhi ke asayophinda isho kuye. So bafowethu asibathande abazali bethu besaphila, asibathande abazali besaphila. Mina iyangicasula lento yalokho, iyangicasula futhi uyile nhlobo mawuseduze enenkani, uyabona, othi uyayibonisa unenkani manje kusho ukuthi usefuna ukuprovela nalabo abantu laba abamtshela abamhlebelayo emasayidini ukuthi yena uyakwazi ukwenza 1 no 2 no 3, yabo. Sibonge nje ngoba i-time liyakwazi ukubekezela futhi likwazi ukubekezela kule video up to this level. Ubone futhi ukuthi li umuntu obekezelayo, usuka umuntu ejele uzobuya futhi uqala phansi uyahluka, yabo. Usuka umuntu ejele uzohlala ekhaya kubo, kuyi-shelter yalo muntu lo athi azitshela ukuthi akamfuni. Bafethu neyibindi kodwa yazi, neyibindi angathi ngabekezela i-time lize libe right, while lo mfolo naye kuzameka ukuthi athole usizo. At the same time ayingathola usizo ayingeke, if it's not the soft way, kumele kube bethu i-hard way, yabo. Kumele kube i-hard way, angene iduko or something else, abuyele khona uhlala khona nomphela, yeke ukuhlukumeza i-time. Thank you, don't forget to subscribe and also follow my page on Facebook. Danko.